To every man, may God and your ancestors grant you the wisdom to understand the following, or understand lokho engizokusho manje. As a man, you can't be sleeping on spirituality at this point and time or century. If awuboni okwenzekayo njengamanje njengendoda, then you do not understand impi ebhekene nendoda, because spiritually the enemy is against a man. Isitha sihlasele umuntu wesilisa, because if you understand your creation, how you were created, when you were created, why you were created, you will understand ukuthi kungani isitha, the enemy, spiritually is against a man. As men, we should not sleep ey'ntweni zikamoya. Ungalali uzibe izinto zikamoya. Yiba indoda ezwisisayo ne-understandayo izinto zikamoya. Hlala uthandaza, uphahle makumele uphahle. Khulume nabakini ngoba kunamandla athathwayo kuwe njengendoda. Isitha sikuhlasele ukuze wena ubukeke njengesitha. Isitha sikuhlasele wena njengendoda ukuze wena ubukeke njengaso isitha, kube wena isitha. Isitha sisebenza ngawe uyindoda ukuze wena ungasebenzi la engqondweni, wenza izinto ezisabisayo nethusayo nezingazwisiseki ezingeke zenziwe umuntu onormali. Impi obhekene nayo njengendoda inkulu, more than you can think of. Inkinga obhekene nazo, understand inkinga obhekene nazo ukuthi ziyithulusi lokukuthatha zikwenze isilwane leso kufanele ubukeke uyisona kodwa ungesona kahle kahle, ngoba impi iqonde lokho ukuthi ube ney'nkinga, ungene ey'nkingeni, uthi ungaba ney'nkinga bese uluza i-control of yourself, uqale wenze izinto ey'sabisayo ezizokwenza wena ubukeke njengesitha nengozi. Madoda, vukani emaqandeni, inkulu impi ebhekene nendoda. Awukwazi ukulawulwa zinkinga zakho ngoba isitha sifuna lokho ukuthi ulawulwe zinkinga zakho, so that the enemy can take over you, and isitha bese siyakwenzisa izinto ongeke wena uzenze uma usey'ngqondweni zakho ziphelele uyindoda. Kukhulu okubhekene nomuntu oyindoda. Ukubona indoda mase seyithathelwe amandla, ivaleka umlomo ingakhulumi, iphenduke isiyoyoyo nasendlini ingabi lutho. Uma indoda ingenamali, izibona ingenamandla ngoba wenziwe wakholwa ukuthi ukuze ube indoda kufuneka ube nemali, ngaphandle kwayo awuyona indoda. Kunempi obhekene nayo ongayiboni. Vula amehlo, uhlala ukhulekela your well-being mentally, to understand yourself and to understand isikhathi esiphila kuso njengendoda. Uphinde understand nempi ebhekene nawe ngokomoya.
nempi ebhekene nawe systemically ubhekane. Vukani bafowethu nikhuleke, bungadluli ubusuku nosuku ungakhulekanga wazikhulekela wena, so that you don't lose yourself. Kukhulu obhekene nako njengendoda, kungaphezulu kwale inkinga obhekene nazo, kunesitha sikamoya esibhekene nawe njengomuntu wesilisa, esigcine sikwenzisa izinto ebese ubukeka njengento eyisilwane ungaseyona umuntu. Sukumani madoda, ungaphiki ukulala ekubeni isitha singalele sisebenza ngawe. Asivuleni imiqondo, wenze sure ukuthi noma ngabe kuthiwa ubhekene nani njengendoda, but you don't lose the fight here, because isitha saqala sawina la, siwine everywhere empilweni yakho. Sayiwina la impi in your mind, siwine everywhere empilweni yakho, and sizothi take control of you. You matter more than you can think as a man. Wake up and never sleep on spiritual stuff. Kungapheli usuku kudlule nobusuku ungakhulekanga, ungakhulumanga nabakini. Awukwazi ukwenza njalo indoda.